NgoNcwaba wonyaka ka-2018 kwaba nemibhikisho eyayigcwele lonke la kuleli imayelana nokuphikisana nehlava sodlame olweyamene nobulili nokubulawa kwabesifazane kuleli. Ukuhlunyezwa kwabesifazane nezingane akuyona into kumele ishawe indiva kuleli. Ngokuthi sizwakalise izwi lwethu, lokho kungenza uhulumeni anganqikazi ukubhekana nalesi hlava ezwe ukukhononda kwabantu. Lokhu kwaholela ekutheni kube nengqungquthela yokuqala yodlame olweyamene nobulili nokubulawa kwabesifazane kuleli. Izinhlaka ezahlukene zahlangana zazwakalisa ukukhathazeka ngokuhlunyezwa kwabesifazane nezingane kuleli. Time they raped me in 2 years back, they put the bread plastic on my vagina. That bread plastic is still there. That's why I can't move my leg. They did the first operation. I went home. I have 5 operations on my stomach. I will stand up, guys. Thank you. I'm sorry. I was not born like this. I was not. Uhulumeni wazibophezele ekubambeni iqhaza wakuvuma ukuthi izwe lisenkingeni. We are gathered here as South African women and men to respond to a crisis that is tearing our society apart. Ngaphandle kongenelelo sekwenziwe ukubhekana nalesi hlava, kepha kusaqhubeka kwagcina sekusunguleka isiqubulo esithi #IamInest. NgoNcwaba ka-2019 umfundi wasenyuvesi e-UCT uyenene Mkhwetshana wabulawa ngesikhulu esihluku emahhovisi aseposini. NgoNhlangulana ka-2020 owesifazane wayezithwele uTsegofatsopule watholakala elenge ehlahleni eRudebold. NgoNcwaba ka-2021 umfundi wasenyuvesi eFort Hare uNosicelo Mtebeni wabulawa isidumbu sakhe saqotshwa safaka esikhwameni sezimpahla. Isoka lakhe uAluta Pasile lazivumela ngokwalo ukuthi limbulele. Izithunywa zizoba zihlangene enqungqutheleni yesibili ehlelwe yihhovisi likaMengameli yezinsuku ezimbili nezoqala eGoli kusasa.